Kanza kwethu angibingelele ngiphinde futhi ngwamukele la kuNqambothi Media TV 18. Uphumela obala owesilisa obesolwa njengomuntu obefuna ukudubula uNgizwe Mchunu laphana eNewcastle ngeweekend waveza ukuthi ngabe-ke bekwenzakalani, kodwa-ke ngale nje okhuluma kakhulu ake uyibuke nansi ividiyo ezolandela. Singaqala la baba. Usisi nami ivideo ngiyibone ngakusasa. Sekwenzeke yonke into lapha eBhawu Stage. Ngihambe mina vele sengishaya lapha. Ngingazi ukuthi ngishayelana. Ukuthola kwami ukuthi kunecala elikanje. Ngibone ivideo ekseni ngisendela umuntu okuphi osegoli ukuthi hayibo wena usuyinkabi usufuna ukudubula uNgizwe. Okay, iqala la usisi mina ngiyamazi. Usisi siyazwana uPamela Masango. Ngicela ukumazi nini ngonyaka ondlule. Ukimazini kwami. Manje siyasana niyathandana noma umazi justice? Ngasho kanje siyathandana. Ngoba umuntu besikhuluma vele nokuthi ngize naye futhi lapho kulo mcimbi wangomgqibelo. Ngizande ekhaya kubo ngeza naye emcimbini. Exabanini kwami naye bengime nentombazane ngasethendeni. Mangibe nentombazane sithi ufike uzongibuza ukuthi ubani lo. Ngiyamchazela ukuthi okay umuntu esikhuluma naye sikhuluma ngeevent. Shuthi lo sisi loyo abona ukuthi ngathi imoya yaphakama. Aqale lapho angithuke bese athi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Athini kimi uPamela athi into engizoyenza mina ushuthi uqale ngamagama ukuthi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Emva lokho athi kunomuntu angazi gama ngalibiza yini. Artist khona artist usho ngathi bekuyi ex yakhe ya noma ngalibiza igama le artist kodwa nje khona artist bekathi ex yakhe so ikhona ithi izohamba naye so ngaba nojabula ngaphakathi uthi okay ayisho ukuthi 1 - 1 problem uzohamba nomuntu -1 problem. From lapho iqale lapho lo uphushana angibambe shuthi angiphushele ngasemaphoyiseni. Amaphoyisa yikho la mangithi evidweni amaphoyisa ilamlile lento eli. Uqale lapho amaphoyisa ilamula kwaba into engathi yathula. Uqale lapho amaphoyisa ilamula kwaba into engathi yathula. Mina bengitshela ukuthi mayizethi ngizombona umuntu onjani ukhuluma ngendaba yaleyo artist ukuthi okay uzohamba nayo ahambe nayo ekhaya. Not knowing mangisuka lapho wangena lo umculi engimthandayo bengimzele vele emcimbini wadlala mayiphuma ngaye emva kwestage ngiyombona ngiyoshutha naye. Lo mculu loyo make ephuma ke bese ahambe ayongena emotweni kabani kaMacingwane uNgizwe ehleli nophakela umthakathi. So efastereni ngikhulume mina no Macingwane uNgizwe Mchunu ngithe umuntu omdala ukhona ohlelini ngale athi hayi khuleka ngeke yila khona ngene khona emotweni mina yangizwe sahlala phakathi ngafika ngayichaza ukuthi ngubani ngabatshethe ngimfana Shabalala ngisebenza endaweni ukuthi ngathatha ifoni yami ngithi ngifuna ukunginika phakela umthakathi ukuthi ashoot athi hayi indoda mina ngiqhamuka kwaNongoma awuveli manje unginike ifoni ukuthi ngishoot. So ngenze njani la ifoni yami ngayigwema kodwa ngashutha nobani nomjolisi ephakathi kwayo imoto kaNgizwe Mchunu. Ngaphelanga nesikhathi bambiza uNgizwe Mchunu ukuthi angene stage ayokhuluma sidilike sonke emotweni mina bese ngenze njani ngima emva kwestage emva kwestage ngilinde bani ukuthi aqede ukukhuluma ngizoshutha nabo bobabili uNgizwe Mchunu nophakela umthakathi. After bephuma stage bengibalinde ukuthi bazophuma stage umuntu engishuthe naye emumva uphakela umthakathi. Asikhathule nje afusha manje usisi njoba simbonile nami bengikhona eduzane ekhuphuka ekhuluma estage ubese kutshelileni ukuthi uyothina estage. Ukugqibela kwakhe stage mina ngimbonanga ngoba ngisamile lapho kuza abafana cisha abawu6 ngingabazi ukuthi ubani bengijetha ama-bounce endawo i-protocol mawume ngale emumva nama artist i-protocol into abayenza bayabuza ukuthi ubani ufunani ngabachazela yonke into ukuthi ngisebenzaphi ngobani oyi1 wabo washutha nelicense yami. So ba request o1 wangibuza usiphi isibhamu ngazibuza ukhuluma ngani ke manje. From lapho ba request ukusearch imoto engihamba ngayo
baye bawusearcha ngoba ubona amavidiyo ama-spirit aphumile lapha emuva. Oyi-one wabo abuze oyi-one wabo kuyo leyo crew athi uyamazi lo muntu, ngabe uyothi uyamazi. Kuyila khona la madoda la asuka athi okay shoot ngalawana babe ne-argument. Ila esuka oyi-one basuka le crew yayo le ihamba iyoma shoot nabongizwa. Manje sami kanjalo asale ngilwisa ngaleso sikhathi. Kube khona omunye umuntu angimazi ngithi ndoda uyabuka la ngibanjwa kanje awulamuli. Uyabuka awulamuli. Shuthi ngibe shoot namandla ukuthi ngimqhelise empahleni zami. So njengoba ula police station zonzani La Injalo-ke indaba wey'ngane zakwethu, kanti-ke ngakolunye uhlangothi sekuvelile ukuthi usisi naye uboshiwe. Usisi oboshiwe uzwakale ekhuluma kanje ngesikhathi ephawula naye. Ukuthi akusilo nje iqiniso, ngizokhuluma nje iqiniso elimsulwa, ngizogonyuluka ngikhiphe nje yonke into, ngikhulume nje iqiniso the way lingakhona. And futhi ngiyakhuluma futhi ngiqeda ukufonela ubhuti lo opostayo and stuff ukuthi ngicela ukuthi adilize. Ngiyenza konke okusemandleni kwami njengamanje. Ngiyaxolisa kakhulu ngakho konke. Ngiyayisola futhi I would do anything. Ngawuthatha nokuthatha umphefumulo wami ukuze ubone indlela engixolisa ngayo. Mama ngingayenza leyo nto, ngawuthatha umphefumulo wami. Ngiyacela manje, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazisola kakhulu futhi. And yazini ngingenza noma yini, yabona nje ngizomeka sure futhi ukuthi lento iyalunga. Ngizomeka sure ukuthi namhlanje silala yonke into ilungile. I swear Nkululeko ngizoyilungisa yonke lento le. Ngizoyilungisa yonke, ngizoyilungisa khona namhlanje. Umntanami. Umntanami, Nkosi yami. Ngizokwenza njani umntanami? Umntanami. Ngiyacela ngizolungisa yonke into njengamanje. Sizolala yonke into i-right. Ngiyathembisa futhi nakho ngiyafunga, ngiyagomela. Yonke into izobe i-right masilala namhlanje.